Yes, Lord. Awuthi nginiqedele inyama yakho ayikholwa. Hey, hallelujah. My God. Izokholelwani inyama ngoba inyama yalizwi ivesi elithi inyama negazi ngeke ilidle imbuso wezulu. Yathi inyama oho Hayi ke. kusizana. Yathi inyama azilime ziyetshenike. Nkosi Nami yami. ngizofuna into zami zala ngiyakhona. Nawe moya funa into zakho zala uyakhona. Sisempini. Ayinandaba wasindiswa nini. Ayinandaba unezilimo zabantu nezingelosi. Wonke umuntu okholwayo la meneqiniso usempini. Jesus. Kunento olwa nazo. Hallelujah. Uke ulwe namanga athi ngimnandi. Leli ngibuka ngayo. Hey, ngumfundisi ngina 30 years ngishumayela. Mnandi indaba mawuzothi uyithi. Yenini? Hey. Eshabalala. Uyabona? Wabona kafuthi usuke ungakalingwa mawungakezwa umuntu exoxa indaba angayazi kahle kanti uyayazi wena. Yebo. Hallelujah. Hallelujah. Number 3. Ayimnandi indaba mawungakufaka ngokwakho. Ngizwani ngamfundisi man. Engathi nje uyabona. Athi thas. My God. Sisempini siyalingwa and amandla okunqoba isilingo ukuthi ungasifihli. Lithi iBhayibheli ubusisiwe umuntu osiphambe kosakhe sisobala. Kodwa umbuzo enginawo baba ugatsheni ukuthi ibandla liready yini ukukhonza nabantu asebenqume ukuyiveza iphambeko. Yeah. Ngoba nakuba nabandla ethu ase together sesafunda iathi yokufihla ukuze kukhonzeke. Unjalo Jesu. Jesu. Hallelujah. Oh Jesus. Ubungcwele sebaphuma baphuma ubungcwele kumoya ubungcwele bethu busemlonyeni ukuze sithenjwe lezi esikhonza nazo ngoba mangake ngisho ukuthi ngibhekene nani Awu. Hallelujah. ngoba lezi zithemba abazenzisi lezi Yeah. abantu abastrong ebandleni abantu asebafunda ukuvutha belingwa Jesus. Jesus.